lapha ekhaya iminyaka isondele eshumini ngagcina. Ngiyazibongela mkhokhelo wakithi ephayindana umukelekile. Amen. Mkhokhelo wakithi ngagcina ngiphethe la, angazi umkabela siwathi bani ophethe. Mkhokhelo wakithi mkhokhelo uMesisi Mvubu ephayindana, hayi Mthwalume oMvubu babili. Mkhokheli mawubona ngingekho ekhaya ngisongize la ungathi ukuthi 10 years ngagcina ngalokho kusonjalo. Mkhokheli umkhuhlane ungiphethe, kodwa ke ngihambile nje ngafika la. Amen. Ithi Inkosi ilanga ngelinye ilanga ithi kwakukhona indoda, ngiyangitolikike kabi, kwakukhona indoda, le ndoda inamadodana emaningi akhula. Amadodana athe mesekhulile yasobuya yayisithi sanibonani bafana, basebedewo baba, wasethi ke niphelele, bathi baba siphelele, wasethi ngisizeni, abanye ngigelela uthi yangizwa, bathi abafana baba bathi ambani ngigelela, basebe baba kugawula izinto, bathi hayi mbili 1 umuntu 1 ngifuna olubili 1 eza nazo lezi zinto. Basethi niphelele seyifikile, bathi baba sesifikile, basethi ake nibela, basethi lukani isibopho, baluka isibopho. Angazi isibopho uma ungasazi, kodwa kona isibopho uma ungasazi balubhekela bazokulandela i-Oxford Dictionary. Base besiluka ibopho, basethi ibopho ningathatha lezi zinto, ibopho ngasekhanda, nibopho esenta, nibopho egcineni, seniyihlanze bayibopha siqinile. Yebo, sethi ke umuntu nomuntu aphule le nyanda, noma ayibeke edolweni, noma ayicindezela ngonyawo, angephahla siphuke lezi zinto. Bazama kodwa umuntu uyena okhala phansi, inyanda isalimile. Basethi hayi engathi umuntu omdala, hayi engathi iyanhlula le nyanda, ake nibambe nonke kanye kanye niyiphule. Bayibamba bayigidinga, bagcina beshana bona ngeyimongo, ayivumi inyanda wephuka. Umuntu omdala hawu ayayilimazana qaqane nyanda, bayiqaqa nibobhoke bayileka noba nathatha uthi lwakhe, noba nolibambo lakho, noba nolibambo lakho, olibambo lakho, noba nolibambo lakho, olibamba bonke. Wasethi angiqale ngawo omncane, luphulile lwakho oluthi phaka lwaphuka, othi libeke eceleni, olibeke eceleni. Othi nawe wesibili luphule oluthi phaka, othi libeke eceleni. Othi wesithathu oluthi luphule oluthi phaka lwaphuka, zaphuka zonke. Isithi indoda endala niyayibona lezi zinto, bathi baba niyayibona seyiphukile baba, nibonile ngalesikhathi ngithi zihlanganiseni baba, nibonile kayiphukanga, cha baba sibonile impela izangayiphuki. Wathi ngininika ubunina ukuthi la ekhaya ingabohlukana, ingabophuma umuzi nomuzi. Manifuna la ukuhlala abantu banesabe lapha ekhaya, anohlala ndawonye
uphuma indishi lapho izelanise, uphume ngala izengalanise, uphumele ngala ngezelanhlanise. Kodwa manje nahlukana uyonyonyoba omubi aye komunye ebusuku afathi wesibani bakhe. Yebo. Uyabona njengoba ukhona nje uyabona inkomo kuwena ziwu4. Uyabona impolo zingaki? Zingaki? Ziyishumi. Inkinga uyena okuthakathayo. Ithi indoda endala ilona suku lelo enohlukana ngalo. Ngeke niphinde nihlangane. Okwazi ukufunda angifundele 149 wezakithi eNazaretha. Angithandi ukudla amasi lawa ukudose ekhaya nobani kusiphethe isihlabelelo akekho ongasiphethe akayibukene umuntu zibuke wena lithi likasimaka asimakade abantu ngicela siqale la ngicela ke sihleke sonke kuqala sonke. Senhlekile. Ngibona ngathi novalo makufika umfundisi. Angisiyena lo mfundisi onjani. Ngile mfundisi lo yibhara amen. Akho-ke angabe umuntu ozohlala afinyele oshembe. Zube nathi inkosi kufika umfundisi. Nkosi usikhumbule baba. Ushembe kanti sahlungela. Sikhumbule nyazi lwezulu. Liyaphila unyazi lwezulu etabazwe amen. Lithi lizwi likasimaka ithi njengokuhlathela ungahlabeleli nje wekhona umkabela khuluma ngendaba enofakazi mina umkokeli nangu wekhona ithi njengokuhlathela ungahlabeleli izwi lakho liphathe kahle wavele uzokhala ngalesikogweni kusasa kodwa nenkinga nosebhulekile bengiyapho kodwa la sekufika ushoza ubiza ubani angibizwanga amaNazaretha angehambela nje amen ngiyahamba nje ukuthi ngizolaphi ungakhathazeki kodwa kona ngiyahamba nje hamba ngithola unyazi umprofeti uNkulunkulu umewathi umprofeti yamshiya ngifuna athi uNkulunkulu ngiyahambela nje amaNazaretha ngiyahambela nje akho qala akho lutho akho ngombuzo ukuthi uwacela ngiyahambela nje amen oze ngihamba la eGoli ngomsombuluko uyabona nje uzozikhatha afunde 149 kuyasa besitshela kuyasa nje ngibaleke ungasho ukuthi ngize ngedala kuyasa nje basitshela ukwalana kwabo abafuna ukukhonza unyazi kanti kuhle kangaka inkinga nje inye kuhle kangaka umNazaretha ethandana nomunye umNazaretha ebambene ngesandla nomunye ukuthi how are you, are you still fit and fresh? babe umuntu oyi-1 together is one kwasho ukuthi lakhe edube baNazaretha ibani munye baNazaretha lapha esandanezwe ibanini munye nizothandwa nguJehova inkinga nje manje namunye nizothandwa unyazi ningahlali nehlukane ningahlali nidivayideke nehlukane
nizolahla nguJehova. Wasinakwenza lokho lolahla unyazi. Thandanani nibe munye. Thandanani nibe one. Nizothandwa nguJehova. Wasinathandana nabayi-one nizothandwa unyazi. Kanti-ke banjalo. Kanti inkinga banjalo. Abahleli kweliphakade. Abahleli kweliphakade. Benamisana kwanele. Banamisana ngokwanele. Imizuzu nesikhathi. Each and every minute imzuzu nesikhathi banamisana ngokwanele. How are you mngani wami? Are you still fresh? Banazaretha ibani munye. Banazaretha ibani awukahle awuhlale phansi kude. Awubuke loseceleni wakho. Mbuke. Lo seceleni wakho mbuke. Mbuka athuke igazi. Umambuka inhliziyo engayidume. Umambuka muhaweli. Ngelinye ilanga. Hayi yaye ukukhuluma. Lozoqaqela into engafuni uqaqeke. Isikhathi zibi. Imishado namhlanje imendo, imemulo. Imkhehlo. Uyabona ngiyamntana. Usimeme. Siyokukhehlisa umakoti, ngeke umkhehle umakoti wedwa. Ngashayisa umnenge. Ukhona le nkonzwana mawuyokhehla. Khona le nkonzwana sengiqanqile ngayifaka imali nayidisa ngebhanoyi. Khona inkonzwana nje edelelekile kodwa ebalulekile. Owakwagana yazi lento. Kunenkonzo esifuba. Sifika sigcwele ibhasi. Noma amabhasi awu-4. Kodwa uma sekuyodadula isifuba ukhetha abawu-6 noma abawu-8 noma abawu-7 kuyaphi esifubeni. Bafika begqoka amasudu ebusuku. Angani kodwa sebefike emini isikhathi silimanje. Angale bayibulalelana ubunandi bokusizwa nobuntombi. Bafike ebusuku begqoka amasudu. Bavuka ekuseni osipali babathelela amanzi. Bahambe bawushintsha bageze. Benika osipala amathawula ane-lux. Hayi sunlight. Bonke sosibanje ekweni lakho uyimambane ulobole kahle wangenanga ngesikhathi ulobole kahle ugeziswa nge-lux. Kukhuluma umngano wami kaniwe nje alibonga wenkosi. Wangibona ngimahlihli nginje ngangathandi na. Osibali balethi lux. Beyigoqe kahle. Ngamathawula amahle. Belethele osibali. Bese bekhumula osibali basale ngamavesi bese begeza bageza bawayiphe kahle bageza bese bamanzi bayashiya nje endishini bese befika osibali bezoqoqa insipho bese bachitha amanzi bese beshintsha abakhonyana bagqoka amanye amasudu bese kuhanjwa kuyophuza itiye enezinkwa nopholoni abantu ama-sandwich right. Bese ushaya isikhathi kuphunywa kuyiwa ezindaweni eyosini makoti bese iphuma insizwa ziyohlala sizokhehla phela. Amen. Bese fuyihlala insizwa zibukweni makoti. Angifuni ukunambulula okuningi ngoba abantu abasayazi leyo nkonzo. Umuntu uyathatha ngiyafaka endlini. Ibhasi isekweni lakhe akafuni uqashela ibhasi. Ufuna ukuhambela yedwa. Kwenziwa konke kuphelele kubuye esigawini kekhaya futhi kungene etafuleni kudliwe kodwa khona inkonzo esifuba yenziwa ilanga liphezulu. Lithi maqala nqundeka amehlo bese kuthi abakhwenyana. Usho umkhongi nabala ekhaya abakhwenyana. Besicela umkhwenyana ingale. Bese umkhongi kumkhwenyana lunga
Akulungelani manje ulungele kodaba ifuba isambatha ke fike bekhona isifuba masibekwa phambi komkhonyana asibekwa siqondile siyafulateliswa thina singebhasi sesihambile namasodethu kodwa wena ufanele isithathu isuti nalakwamba la impelesi zakho uphoqa ukuthi kuvalwe emnyango akho mama khona akho salwazi sikhona valwe emnyango insizwa nentombi bese ngikhumula ibhanti ngiyimambane hayi ngumfundisi ngiyimambane khumula ibhanti ngibeke phansi bese ngilungise bese singibuka insizwe ngihamba nazo ziyangihlola ulanda ummeso omusha hayi nokuthi qoba mazambane ulanda ummeso omusha unikeze umkhwenyana ubeke ogqokweni ngoba utabulana isifuba sengisukuma ngiyimambana sengibeke lapha ibhanti kumkami hlezi naye lasiyabukwana la ngike ibhanti lami sengidabula ipanga sidabula ronke zohleka intombi ziyigqikizana ngedili usibala kakwazanga wena uyathanda usilandela apha siyakho bandla lalapha esandaneso ngibonga ukuthi uNkulunkulu wanithanda wanipha umkhokhelo original nikhona endlini ukuba ukuphe sabatheni kungabe ngimngenyanga wanipha umkhokhelo njani bomama ushembonipheni yani yabonga zinsizwa hayi yabona leli bandla lenkinga olivela ikuphoqa uhlale phansi ukuba ngeke etebule ngokuhambe ngihlezi phezu kwalesi sihlahla ngenibuza ngiphezulu fanele niyibongele ukuthi zinsizwa uNkulunkulu wanipha umshumayeli oyi-original lo mshumayeli uma kuwukuthi nifuna indlela kaShembe hayi ukuprofeta yokubhula uma ufuna indlela kaShembe ibuze lapha uyokunika omama uma bafuna indlela kaShembe abayibuze kumkhokheli uzobanika ngezakhe sithini bangama-original mshumayeli lo mshumayeli ade funda umthandazo ngiyamncoma ngiyamphakamisa umthandazo wesabatha uyawazi umthandazo wesabatha awuyona into abangakithi unqobane yokuqongile nje uthe funa umthandazo waphetha umshumayeli umuzwe methi mbongeni uJehova waNazaretha nezizukulwana zenu ngoba umsa wakhe usumshumayeli sawake
umshwayi kusho bani umshwayi ivete yokuqala likuphi liphezwalela bhilidi elesibili kufanele lifake phansi kwebhilidi kuzwakala ukuthi inkonzo yobuNazaretha iwubunono kangakanani umshwayi bafowethu ningamdedeli ahambe negolide yanisiza lo mshwayi ngamiyeka ahambe negolide lo mshwayi lo angimtusi kodwa engikwazi ngaye ngazi ukuthi kade lusa imnyuzi kababilanga entanda umnyuzi isilwane esihlupha kakhulu ongeke usilusa mongo na inhliziyo kanti uShembe wayemtrainer wena uyathanda usilande Papa Siago ayifani nenyama ephekwe ngebhodwe lesizulu uShembe uNkulunkulu angeke nje uShembe uNkulunkulu nje sengenzeni mina ephansi igama likaShembe inyama ephekwe ngebhodwe isospan ayifani nenyama ephekwe ngebhodwe lesizulu ephekwe sospan unoyihlaba ngommese ikhala igazi ayivutiwe ihangulekile ephekwe ngebhodwe lesizulu uyihlaba ngommese ivele ivume uthi ivuthwe phakathi uyingozi ukuthi ungawazi ayilusa imbuzi lendlini likhona endlini ngikhuluma ngembuzi imbuzi inkingo manje abaleka ngene efolzini akwazi uyibamba phoqa ukuthi uyiphahle ngamanje ayifani nenkomo inkomo wayibaleka ngene ehlathini isuke ivulana nendlela uve ifiqi ibuye nayo manje kumshumayeli wenu wayilusa imnyuzi umnyuzi isilwane esihlupha kakhulu amen kodwa kwakho angasilusa wena lusike imnyuzi wena usewena uyawona ubungeza nje umnyuzi uyawona umkhokhela ekhuluma nje ekubhora umnyuzi njengoba vumi nje ubuya ku-14 umkhokhela ethi-14 makhosikazi uthi wena ngingathi ubaba kasibani mkade walokho mkade kodwa kuze isikhathi la sofika khona sesifake ezinye ingubo eyinevi hayi le ngigqokile sithi ngingumhamba emhlabeni sithi mletheni seshayile isikhathi ngoba nikade ukuhlala emafletini uyekela ukuhlala emafletini akhanye imizwa eyihle emakhaya ungakujabulela ukucindezela udonga kanye ayikho inkonzo yomlindelo efletini omama musani uvuma amadoda anilande emakhaya anifake efletini kube mnandi udle ama-cornflakes udle omkini kodwa at the end of the day ayikho inkonzo yomlindelo efletini alayitho nyikhandela efletini ufeka uzoshisa ibhilidi uyabona idumbu sikhuluma kwehle efletini ngama-stebhisi ihlala efletini kodwa ekhaya futhi akube khona ngela ngojalo futhi usayikhaya ungayi ekhaya somba ngangangonga wingozi wanazethe ukukhona kuleli bandla ungenaso isitha
uyaqonda ukuphuma eceleni kodwa ngiqonda uqonda kulo ladonga lishaya isibongo sami ngimngene ngaphakathi eplatform kuyingozi ukukholwa kuleli bandla lamaNazaretha ungenazi isitha uma ungenazi isitha ufuze bani ngoba unyazi lunezitha uma ucabanga ungenasitha yini ezokuletha esontweni ikhona ngicela ukukhulumisa komfundisi ngikhulumisa kathisha nginibuza umbuzo nimphendule uma ungenasitha yini ezokuphoqa ukuthi uze esontweni ngoba kavele right wena abantu bakuthanda bonke njengemali ngakho-ke ayikho into ekuphoqa ukuthi uze esontweni ukukholwa uma unesitha ngoba all the time uhlala sondelene noNkulunkulu shembe ngiyazi lwezulu ngivikele baba nazi izithe ngiyibona bangihupha ngebhanga mosibona isitha sakho siza uthi nasi ungaloku ukhuluma naso uvele uhlabelele ungilibazi isi utshela sona wena sitha bese qoqa khona lento eqoqona bese limali enhliziyo mina dumbuko ungibuka bese ubheka le uthi ahlomane twese uyimabami nazotela kwenu uyeke hlizona nato wena uzongikwala inhliziyo ivele inyande ingene emafutheni shaya ingoma uyimambala shaya ingoma uyinkosikazi yakwenu ukhohlwe isitha sakho ngeke uguqe nesitha sakho phambi kwaShembe uShembe uzonibamba uthi hey nini nemi kanjani ithi hayi baba nemi kanjani uthi ngubane ngelinye ilanga khona ngubani welapha ebuhleni obenezitho engangalezihlahla sikaGamtrini obekuthuze uzithoze ntombi abanye bethi usobhula enyoni obenyama thi hey ngangazi ngubani nayo ingqondo ngivuma isono ngoba ngangilima ngembuka ngubani ngingayithethu nengqondo ngoba ngalesikhathi uthi ufuna ingqondo ngubani wayebaleka nango-120 ngeke umfice nengqondo yakhe usekuthemba unikeza inkonzo ngubani uyaguqa ungubani futhi umthandazo konje la futhi ungubani umthandazo washumayela into ikhumbula bonke ngiyavuma nazalethe nezulwana zenu ngoba afuna ungubani azaqede hey ungubani uphethe inkonzo waseDemba uzothina ungubani mina ngasizakala inkonzo ephethe ungubani akakhuluma ngento eziningi nawe mhlasimbe ukusiza uthi ungubani omubi uyikati uthi ungubani olungile ofanele uNkulunkulu uyijuba inyoni uthi ngikhuluma ngekholwa nomuntu ongelona ikholwa kusho ungubani sobhola inyoni leso hlahla nginekusona ngahlala kahle kancika kahle kanti ngifuna ukuzwa kahle ungubani uvula ipheji enzima kangaphi uthi ungubani
liyakwazi ukundiza kodwa ikati liyakwazi ukugquma uthi inyoni ijuba lindiza likushiye lingene phakathi lapho uyakhona ngisho ejele liyangena ijuba liphinde liphume lize kuwena uthi kodwa ngelinye ilanga ijuba ufike emgwaqweni lihamba intuthane emehlweni uthi alibuka ngoba ijuba nje liphelele uthi ngubani mawuthanda uthinde nangonyawo kade lifile kodwa liphelele uthi ngubani liphendule kahle-ke liphendule uthi ngoba nenhlanhla lilihle kahle uzolifica ikanda kodwa uma lisheshisile ikanda ngeke ufice lihamba nokuthopha udlweni ikanda uthi okwesibili ongeke ukufice ejubeni madlweni ikati kubili uthi ngeke ufice inhliziyo ejubeni nikhona amakholwa nikhona ake nithi amen yini ongeke ufice esibili kuphi inhliziyo yini yakho-ke abani khona kusihamba sonke angifuni nisale bese kuyazi umuntu obefikile uvoloshiya nje kanje hayi ngabhoreki ayisekho inhliziyo ijuba seligijima iy'ntutane emehlweni uthi lekhona njalo uthi omuva kakwazi ukuthi amen nethandaza omume funa ukurobha unothi Nkosi nathi Nkosi kodwa akasho ukuthi amen idimoni alisho ukuthi amen usho ngubani wena uthandaze bese uthi amen nasikhathi uthi amen idimoni alikaze lona lisho ukuthi amen uthi ugcina usuliphendula lidimoni xa iwena wangibhedeni ngubani suwini ihliziyo yakho ayisekho nengqondo yakho ayisekho isilalela inkulumo yomubi ngikhona abafowethu uthi kungubani nekholwa liyaba ikholwa kodwa uma ulandela ulimi kulona nomoya okholwa utoda awusekho usekhuluma nje noma yini ngoba kavela kasekho inhliziyo ayisekho nengqondo ayisekho ukukholwa kokubaba ukuvuma kwenhliziyo uma inhliziyo ingiphikisa ngavunyiwe usho ngubani sobhola inyoni eyakho inhliziyo ikhona la eyakho inhliziyo mayibona uhleli naye i-right flex akusibona abangathandi ukuza kuwenkosi balahlekelwe amathemba awulaphela thandulwa kukhele mhlanje sekuvele sabantu ngiphezu kwakho nomshumayeli ibandla lolalela kodwa into engiqondene naye umkhokheli nomshumayeli ubani wesithathu umfundisi libulawelani isonto likaNkulunkulu sikhona sidotshiwe zelwe libulawelani umuntu athatha isonto ayoqeda ngale kubo afashaye kuba qede mawuthi abuza sibani awuzani lokho emzini yabo bakho hayi ushembe wathi libulawelani isonto nokuhamba kukaNkulunkulu sesibancane thina esizelwe iningi elisifiqile besifiqile akekho oyinika isikhathi sokubuza ubani lo wathi uma ngimulisa indodakazi yami inabe ngifuna ukukhuluma le nkulumo nifinyele ngoba nizozwa namadoda kanabe njalithweni futhi wahlala utsheke ngesinye zodwa hlala ngazo zombili izimo zakuhlala ubani lo wathi kodwa ngikhuluma kabi enkulumo egoli ngazizulu noma sikhona ngikhuluma isiZulu uma ngimulisa indodakazi yami ingenayo umkhwenyana
umkhonto yulande kunina lume emanyandwini kayinamkhwenyana kodwa iphathe kahle eDUT yaze yaqeda ngenhlanhla ayikamthola umkhwenyana bese ngiyixhoma uphaphe legwalagwala ngiyimulise ngiyibonge kobaba emva kwade ngiyithombisile. Ingane entombazane yathondiswa ekhaya lembuzi icelelwe ezalukwazini zala ekhaya indoda hayi isoka. Hey, usho uthini? Le ngane yami ayikanile mina, ayikane muntu, intombi nje izalwa yimi noma mnyando. Ngamfanele ngane ngiyimulisa umkhonto yulande konina lume emanyandweni. Ngiyafika le ngane ngiyayithuka edlozini, ithuka yimi, ngithatha isidwaba somkami. Umuntu noma nganemali engakanani kodwa ikhona into angakwazi ukuyithengela yona. Noma nganemali engagcwala leli bhilidi kodwa akwazi ukuyithengela isidwaba. Isidwaba sifana le ndoda ecaza amafinyile namathe, iyona efana naso kume ngaphandle bese ngena umkongazo wekathubiso sibhinyana bona ngaphandle bese ngithatha isidwaba somkami lesi esiyinsila yomkami nami ukuthi ngiyamhlonipha umfazi wami, isidwaba sakhe lesi bese ngithatha isidwaba somkami bese ngithi nganyama isibhinci. Akusho lokho ukuthi umkami lo sibe sibange ngubo naye ngoba ngithatha isidwaba ngisinika ingane ngithi welani ngane yami izogana kaba izogana ba ayimuli intombi bafowethu kanti intombi ayifaka ukhaka wayo la master ayifaka intombi imisodanga yabo abangaganile ngoba wathi amisa eganile kuzofika umkhabela le ngane igane kwamkhabela iphoqa le emisa ingane yami ngoba iganile ayibhinqa isidwaba ngeke ayime le ganile ayimiswe yilaba abangaganile zibhinqa uhaka intombi bese kuphuma insizwa ziyobuka zibuka intombi bese zinelungelo lokukhomba hayi shumaye yeba ake sikwele eceleni uma ifaka isidwaba imuphi umfana ozokhina lentombi wena uyathanda ukusilandela lapha siyakhona awokaya njengesibindi intombi nehlazo angilazi ihlazo lentombi kanjani. Intombi faka uhaqa ime ngamabelayo igashiyele ijuluke bayisule untanga yabo igashiyele igashiswa ezinye ziyilekelela zihlezi insizwa ziyabuka 1247 masigripha le ngane ngaguhle eduze kwesibaya sakithi ushumayele le ntombi ekade imisile le ntombi ekade imula hayi mshumayele hayi mshumayele awulekelele mshumayele hawu unani kubuza bani umshumalo uthini unani manje intombi siyaphuma sokungane kaMkhabela siyafica ingane kaMkhabela imiswe ingane zo11
ayiganyile zonke eganyile imisile engaganyile zifake idaba zonke asinalo ilungelo lokukhomba ingoduso yomuntu asinalo kodwa intombi seyikhomba uduma igama kaShembe uthi emhlabeni imishado ayikho imishado isebuhleni kuphela ilipha nisonto nemishado likhona ngoJulayi shathe 104 couple wawayizingane kanjani isekhona lonto emhlabeni sivuma nini unyatho uNkulunkulu bafowethu ubani waphupha unyazi ubani waphupha isilo sihlezi nonyazi ubani waphupha isilo singena ethempeleni lamaNazaretha samvuma nini uShembe wayikhuluma ngaka bafowethu wayikhuluma ngaka manje ningoli apho mama abavele iqhanya nje bethi inkosi kodwa ngcono yasukuma belinganisele funa mama bazoyiqhenya nje yabona mama bazobahamba bahambe bangabe ndaba uthi akhuluma naye ithi inkosi yaza don't care eyakhe inkonzo ayinaso isilo eyami inkonzo inesilo amen baba debehleka izolo bedahleka usula magwala ade ha uyaphela labo hello uyaphela ikusasa isilo samaZulu phezulu epulpit alibonanga ubani ongalibona unyazi luhlezi phezulu nesilo samaZulu kukhona esinye isilo okwaphe sabanye samakhwayikhwata zani samakhoyi kanjani zonke izizwe namhlanje zibuza indlela ebheke ephakameni uphizi wena hlehlele emumva uyaphi hayi ngisakulaba abanamanga uyaphi ngisakulaba abanamanga izilo ziyakovatheka ngala umhlaba wonke ovatheka ngala osopolitiki bakufoba khona inkonzo enginayo bayixoxa ngelina bathe sebephelile abantu emhlabeni lasevela unyaka ngeqhushu lwahamba kwafika izikhulu zekaizer zafika emini zahlala kwaze kwadla kwashawunayini kwathi ebusuku ngo-9 babizwa kodwa kunabantu bekaizer ake babizwa nikhona endlini yini eniyifunayo babizwa kodwa kubizwa lezithingithing esiyithini ngabizwa nami ngiyadingizela ngakhona ngiyobuka abantu kuphela abafundile abanemali iyaphuma lento yasezulwini iyaphuma ishama tracksuit ingayifaki ingubo yesonto ifaka amathomthompasi amhlophe iyaphuma ebabuka amelekeni yadasa sanibonani bathi yebo yathantini kodwa khuluma omunye mtata amshakelo ladonga lenkulumo kodwa khuluma omunye mtata amphosa yathi ngizothini kumina baba sobika nibika ini amangala zonyazi usenkingeni mntakwethu
ngiyakukhalela ngizobeka ini baba hayi i-team hayi ufike ubheke ehlathini ufike ubheke ehlathini into nilethela bona niyalelela baba sezulu konke bula kwena nizofunani bayale bangithi nina ngani kusasuma ngani ukukisela mali ke khulani babu nokale wini omusibasiza nasho ngababazi bayaphi bayeke baphinde emumva egoli ndophinde emumva ngaphethe khulani baba bathi baba soqele wini nifuna ukuwina baba nathi nanikutola inkomishi bathi hayi baba suphelile 10 years khuluma kanti ophela ngangikhona niyayifuna baba sayifuna wathi ambani ngishaye isandambi bese niyithatha wathi Sundowns sihluphe kakhulu emhlabeni wathi yabona la wena hamba ulanda uDr. Khumalo kwenze emapaleni ulo ukhuni wathi ulanda ukhuni wathi ngokuwina kwenu ngilapha loso sibhedlela ubani sibhedlela wakade khulu wathi ngilapha yena manje na wena uzosinda loso sibhedlela uyamuza uNkulunkulu usaphumbuta wena wathi yabona kuSundowns amanishaye ngothunile sabuka noba uthini abantu besonto balengangaka wathi yabona manje ngifuna umfana ambani obheka umfana manje amtoni ngihambe nemafama nifuna umfana ozomaka nje oshalulile angimazi oshalulile mina ngathi lutho ngi sangena ushamba utheni sangena sangena hamba ngayisontweni ngakushembe kulala nathi nangento kodwa nathi kodwa kutholofu zomthola izizathu ezidala kweminingi kutholofu yila ngifike khona ngimfile ubaba wami noma wami ngimfile yabafila kutholofu sathi sizokokuba emadokotweni ushintasuka kwanhlasuka igeza wathi kuyiwe egedini ukwalaliswa yini manje wathi usiwinile igeza athi nayi namanga wathi usiwinile ushembe lo owunyazi lwezulu ukwazi ukwenza into engekho ayenzibe khona amen ukushemba lesimkhonzayo unyazi lwezulu ukwazi ukwakha ungakazi ube ney'ngane esinyeni sakho akukhade afake iy'ngane ushadle umfundisi lo lapha emnambithi emzomusha ushadle ukhaniwe wagalelwa khona kusona intombi yakithi wakhona umakoti komakoti bakhe abancane ongamtholi umntwana wazama wehluleka wadela abona makudela umuntu onemali kusenkingeni wamqukuza nkosikazi wadakalimbi nje wathi axoxa nobaba ubaba embuzo ezinye izinto ngangikhona wasethi baba ngaze kumakoti wami ongabatholi abantwana wasefaka isandla ebhaketheni wasebheka le silwane samflatha idladla ngala nami ngathula ngabo ukudladla nabe kwenze njani namdladla ethi imamba phela le iyashaya wathi uphinde edladla uthini baba kunomakoti wami abanye omakoti babanabo abantwana bonke kodwa lona nje akanabo abantwana kodwa uhlalele isikhathi esikangangitsheni ngathi mina ya kodwa akadalela ngibani umntwana wathi udlala baba ngiyabonga ukutshelwa uwe kodwa nangizomnika umntwana ukhona endlini akadalelwe ukuba nomntwana kodwa
kodwa mina ngizomnika umntwana. Mina ngangilinde udladla lande intambo novaseline, ngangilindele lokho. Waphuma eceleni ushembe wayale wakhala utshani bakwintwe wayambela nje etanini. Waphuma nje eceleni wakhuluma into engakaze ngiyizwe ukhuluma kuleli bandla nomkabela akaze ayizwe. Nala ngumkokela akaze ayizwe. Wathi hana mntwana wathi baba wathi angizomuphi umntwana. Lo ongaphambili unaye umntwana wathi baba. Lo ngemva kwakhe wathi baba unaye. Wathi uzokwenza nje. Yamushiya. Uyabona lo ngaphambili umkakhe lo ngenabo abantwana. Ekuseni uvuka endlini yalo nkosikazi. Lo mdala amlamayo. Afika athi ingane yakhe ayishabe emhlane ngekushona ilanga. Ayiphukudla. Ingaphiwa yiloyo. Yamushembe. Ikhona bafowethu. Ankulungane kwane mina. Futhi angwamsile mina ukuhumba. Ngiyuma mina ngoba ngifuna ungishiye. Bafuna ungiyeke nje ngiyakumela. Bese uthi ungishiya ayangqondo le. Uyabona umngakho uzovuka kusene zobizo afathathele yangane. Yalo nkosikazi amlamayo. Ayithathe ngageze afayigeze ayidobe athathe idobe athathe ayifake emhlane kuze kushona ilanga masilambi ayiphukudla. Tabama ukusona kalanga ayigeze ayibuyisele kuma wayo. Bese hambe yothatha ingane yalo nkosikazi amlamayo afayithathe ayibeletha azalale nayo ekuseni azoyithatha ayibuyisele emnini aphinda alandeleya uzomitha umngakho. Wangathini wena? Uyabona noma kubabe ngakhulumisana kodwa kwase kumphoqa ukuthi akayenze intando kaShep ngoba intando kaShep manje akangena emkhatheni yakho usazohlubuka. Funa intando kaShep ingene emkhatheni ingasegazini mayisegazini uzothalela ifish yokuthandaza sabe sifunana nawe usuhlubukile. Nawethu uthe uShep nginika ingane ngibeleke oyikhipha umna kwakho wamnika washaba emhlane wayigeza ubushelekela ntambama mina kwethu uthe ushaba ngothatha ingane yakho ngigeze ngiyibeleke ngize ngilale silale nayo. Wakwenza avukseni wayibushela le wathatha le oyanda leya wayishaba emhlane. Kwaka kwemambala kwaka lakha. Yakona keza kela uwanili. Wanili school. Nikhona makona. Ushabutheni uthethatha le ngane. Yena mna nomlamayo uyibelethe ngekushonila ilambele wena. Ntambama uyigeze ubishele kuwe ekuseni uvuka ntambama ulandele yomnako yokulamayo uyithatha ihlale kuwe. Bangako mama bagona ingane zabanakwabo. Yashali ingane wayiphatha ingane umntwana umwadlali wakhe amudlala emhlabeni umngakho nengane ayinike unyazi kodwa unyazi uqalela amtshela ukuthi umngakho engadalelwe ukuba nengane. Yabona nje ungenandoda nje ngifuna isibambano sembongolo mawulalela umkhokheli lo phambi kwami uzoyithola indoda. Ungavumi mawuyintombazana noma uyintombi yakwethu ukudlala abafana njenge-orange. Abafana i-orange mabefuna ikhipha ujuzi bake bakhahlelelele mala kaqeda uthuba numumu ujuzi waphela ujuzi badedela. Umfana bekumisa kweshela mbuza uthi uyangithanda angazi manje wathapha kangazi ngiyazi konke wathapha nakhuluma ngensizwe ethe ntombi sobona ntombi
ithi intombi ithi ngoba itathe mina ngiyakuthanda fanele intombi yakwabo ime ikhulumisa kwalensizwa ikhuluma na ithi uyangithanda umthandeni kwenzani ayifuna intombi ena yebo ihlangane hayi funa intombi ime ngithi uthini uyakwazi kithi uthanda mina nithi yakwazi ukushintombi bafana bakithi hayi bafana bangani alezo uthando ukhiphe indoda yakho yes ukhiphe inhlobo yothando mayibuza ukuthi ikhona la ngiyibona nawe futhi ngiyakubona angithi ibuzwe ukuthi hayi ushoza uzwe kahle uyabona lo mbhede elala kuwona lo kwikhwi one headboard angithi unegqikana ngalana ngiyazi umbhede ngilale embhedeni ujwayele ukubona kwabo kwakho ukudla ukubeke phezulu letafulana engapha exhumene neheadboard angithi ukubeke nje kwe right namhlanje awushithi isandla ake ufike udasi letafulana le udasi yes udiphisa wena njalo ngwami udonke into lemgwaqweni ushembe ekhona yonkulunkulu udonke into yohlisa indoda wona isuka uwe kasika leli kawudeni kabeshalela besondola ngitrain was it still right ikhona nje was it still right ozotmobuka umbone esmayila eliphuza leli ti kufaka amabhanisi kufaka isiko kufaka yonke into fikuguqe kamabili ubheke iti ungasho ukuthi sibisi mahlasi ikhona endlini mahlasi naliti bengicela ukuthi uphuze uzoyibona izoyithathula indoda yakho iyakuthanda kavela ngithi kodwa namhlanje luzoba 150% uthando nikhona endlini inyanda yabulala imizi ukuhleka nje kubalekile mawuganile uyitshembe udakudaza abantu abasibani yebo nakashiya kithi uyabona kithi ngakushiya kithi kwakudliwe ngathanda wena uyangizwa mthini ngiyakuthi hayi naleyo ngakushiya nawe ndoda umtshela umkwakho ngenanga umtshela athi aqala kumbona nidumisa igama lonyaza endlini hawu uzobona ngey'ngane egcekeni zidlala ithe mina ngizoba baba mina ngizoba umama ashayane iy'ngane zidlala inkonzo enidlalayo ubulala igama lesonto wenzela lela ithaba inkosi yazake ujazi masibani bani hayi uyazi wena ngayiyeke intombi ziningi ngathanda wena nje uzoyizwa uzoyihleka uzokhipha lolahleko ayihleke emfuleni ey'ntombi alibonga igama lonyaza bakhokheli mina ngiyanidabukela iy'thanda zami mina ngizwa ngidabukela ngoba nina nisenkingeni lezi ngane ey'khona ithi ihlezi nendoda ibiwathapha nendoda ihlezi ngala nomfazi wayo iyawathapha akekho ufuna ukufunda komunye ukhanda isikhoko khona la endlini
iyafika ingane kulesine iqhukule shawelela masibani uyabona nje mkhabe lokho nginika isikhathi ngokutshela mnganami ngizofika ngizofika la ekhaya ngiyabuya ngiyangelo mthini angibuyela uzophatha inkonzo ngeke ngiphathe inkonzo malelo la ngizokwenza into enhle ubaba wami ulala phansi futhi azimkhomnyama usikephe nangizoba insizwa ngaloboy ubaba kwakuthi makufika umakoti imkokeli kanjengena nsuku kwengathi isonto lokuqala noma lesibili ivele isuku kwakuziphiva indoda ezalamini enamadevami lathi ithi umthandazo wesabatha kimini sabatha mayibehle kwabantwana kuthiwa makonze kuphela athi besicela imbali umakoti umasibanibani akasifunde umthandazo wesabatha izokhala ingane yozithula ihlale phansi nami-ke ngizofika mkokeli ngokuqala ngolayini enzansi ngithe ngiyayifunde engiyayihlabelele ngisiza umkhokheli sifuna ukuyibona ukuthi siphume ngesango yini esipholi u-25 beyiphethe ifoni noma beyiphethe induku zishaya isigubhu nembomu zifunda ukugida khona iy'ntombi kodwa uma ugida uthi amen amen yiboza umuntu engitaba ingasi ingane yokuphuma ibhekephi uyabona usukushubile emgidini mase zithi yiboza umuntu engitaba awuthathi lutho ubaba kwa usimakade unezi zakhe ehlisiza ziyivale hayi bona ngiyaganga esonto madoda uyabona nje magane ngokuthi umfana ahlale nomakoti wakhe athi umkakho lo hlala naye umuntu nomuntu wakhe usevuma ingomde yami lento ngayigedela yona khona ingoma esonjalo ngale ntekweni ibhokini umshumani-ke lo uyamazi umagwazi umagwazi bengayibheki intombi efana siwehlaza ubeyithuma ikhala kade ayiphatha inkonzo ayifunda umthandazo ake ihlabelele zivala inkonzo kutaza uthatha umfana uganiwe makube waqala izinto oqala uphakama akathi umbona uqala ngaluphi unyawo ubani wathi banigide madoda ngidandile ihawu neshoba bephezulu kulungile iyawu neshoba makuphezulu kokumkakho uzokwenza njani futhi umfana ugidelana bukuse ngoba funa kuze manje amaduze wami idemede ngokubamba wena ibukuse iyali manje sigidu nyafona nonkosikazi wami kulungile madoda kanti angikhiphi nje ngiyimambani ngikhiphe ngemisa unyalo wami ngiluthu kancane futhi kwenze kanjani ithi kufike esontweni nivunula injoboni ningaze ningene esikotshini esibovu ungena wesibovu uphume wesibovu ungena wesimnyama uphume wesimnyama ungena kwingoba makhosi uphume kwingoba makhosi kuyima enjobweni alibongonyazi umakoti wenza wehlaza akufuna nogane emini kufonela ubhusha namakhokheli esenta akaqala ephulwini amen kose kwesukuka abantu wena bazisi